Sanibonani, siyabingelela konke abagomama nomhlaba, sithi abantu mabaphile. Kunenkinga ekhona engisuka ngihlangana nayo la. Inkinga ekhona engisuka ngihlangana nayo la. Engikucelayo bantu bakithi, ungazi kimi ufuna ukuba inyoka uma ubona abulawe. Iza ngesintu. Ngakutsho futhi nasekuqaleni ngathi uma ngabe ungojahile, ungabuyi kimi. Uma ngabe ukwazi ukuzisiza, ungabuyi kimi. Hlala uzisize uma ngabe ukwazi ukuthi kumele uzisize kanjani. Hhayi ukubuya kimi ngokuzoba yisicefe. Ngabe mina ngisosicefe emuntwini. Mina lesi isintu sami engisenzayo, isintu engasinikezayo, isintu engasihambelayo, isintu esiyinto engasikhiphela inkomo yemvuma kufa. Angisebenzi isilungu, mina ngisebenza isintu. Noma ngabe ngisiba nomusa kuwe ngoba nedlozini ngafundiswa ukuthi umuntu oyisigulane, isigulane siyahlonishwa. Ngokunjalo uma uyisigulane usala ukuhlonishwa, usala ukulandela lokhu esisuka sikutshela khona ukuthi ukwenze. Hlala kini, hlala emzini wangakini, uzihlale endlini yakho. Ungabuyi ukuzothatha i-chance. Ngoba okokuqala lesi sikhathi uma ngabe uzothatha i-chance, ngizokunikeza i-chance yakho. Into uma usufikile ke uzothatha i-chance, ngike ngikubeke nento eyodwa kuxoxe nayo. Ngibona ukuthi uzophuma uphila noma kanjani, noma uzophuma ujulukile uthi kwaDlozi khulu angisabuyeli. Bantu bakithi angifuni khona lokho ukuthi ngigcine sengikubonisa ezinye izinto engafuni ukuthi uzibone. Ngikho ezinto eziningi ngisenza ngingedwa, ngilungise ngingedwa, ngoba namanje uma ukunikeza leyo nto, ngithatha nansi le nto hambe uyisebenzise kusuyiletha, uzolala ujulukile nje, usugijima le ndlela yonke uchiya indlu yakho. So ingakho angifuni ukuthi ugcinise uchiya indlu yakho. Ngisebenza ngesintu, ngisebenza ngenhlonipho, inhlonipho ngayifundiswa edlozini. Ubuhle bami is not all about ukuthi ungithathe umbone ngathi ngiweak. Ngiyahlonipha, ngithatha inhlonipho ngajiyelwa edlozini ukuthi ngiyisebenzise. Ingakho okubalulekile ukuhloniphana into yokuqala. Inhlonipho ihamba phambili kunokunye nokunye. Nawe noma ngabe unjalo idlozi lakho ungalihloniphi, uzenzela, ayikho into ezohamba empilweni yakho. Uzogijima izinyanga uzoziqeda, ugijima komhlaba, uhambe ephonisa izimoto, usufuna ukuphonisa izimoto, uhambe uthi uyageza ngobulawu kimi, kodwa ke vele uma ungazazi ukuthi yini into oyifuna empilo yakho, uhambe ugeze ngalo bulawu, qeda lapha vele impilo yakho ungahambi. Mina into ekhona engikushoyo, umuntu angimesabi, ngiyamhlonipha. Umuntu angimesabi, ngiyamhlonipha. So okusho khona ukuthi ungathi wena mawuzibona ngathi uyinkosi, uyinkosi emzini wakho. Hayi kimi la, awuyinankosi kimi. Nama nginankosi kuwe noma ngikusiza noma ngiphethe umuthi, angiyona nkosi kuwe. Ngumuntu, idlozi lihlezi phezu kwenyama yami. Ngiyageza, ngiyadla, yonke lento nami oyenzayo nami ngiyayenza. Kuba khona isikhathi sokuba mdeni, sokuba nomdeni, okunye nokunye okwenzayo nami ngiyakwenza. Kukhona kodwa kunye engakwenzi. Angithengi izifebe. Angihambi ngiyelala emahhotela mina ndlela nesifebe ngishiya umfazi wonkosikazi wami endlini. Konke lokho ngiyakwazi liyakwenza ngcolisa impilo zenu futhi cleanani before lihamba liye ebantwini. Hlola impilo yakho before uhambe ebantwini. Ngiyabonga Dlozi khulu lo okhulumayo.